Sanibonani balandele emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Ngokusebenza bakithi ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje ngike ngathi ake sizochaza kabanzi mayelana namaphupho kodwa ukuthola ukuthi akhomba ulaka kubantu abangasekho noma akhomba ulaka kubantu abadala. Okay, namhlanje sizoqala la ke sikhulume kabanzi ngomlilo. Soqala nje ngomlilo. Umlilo ukuphupha kusha, lokho kukhomba ukuthi khona ulaka ngaleso sikhathi ezidalweni, kodwa ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi ke kube ngcono ke mawuthola ukuthi enene lowo mlilo uthena makusha hlampe wawusukwazi ukuthi enene ucishe, hlampe waphupha hayi kade kuvutha kodwa ngikwazile ukuthi ngiwucishe lowo mlilo, ngoba kuyakhomba ukuthi noma ngabe khona ulaka olukhona kodwa wena usuke ukhonjiswa ukuthi olakeni olukhona wena uzokwazi ukuthi kube wena ozokwazi ukuthi uliqede lolo laka. Okay, siphinde ke la sizokhuluma futhi ngenkomo ukuthi mangabe usuke ujahwa inkomo kuyalikhomba ulaka lwabantu abangasekho, kodwa nazo ke izinkomo ukuthola ukuthi ke azifani. Kwesinye isikhathi ke zikukhombisa ukuthi enene ufuna ubheke ukuthi inkomo ebikujaha bekuyihlobo luni lwenkomo. Angithi yabona, kuba kwesinye isikhathi ukuthi ubujahwa inkomo ebovu, kakhulukazi inkomo ebovu siyazi ukuthi ingena kakhulu esayidini lalapho kusuke kuzalwa khona uma wakho, kusuke ukuthi kuyisadi la komalume wakho, usho ukuthi suke kukhona inkinga esuke ikhona mayikujaha. Okungenzeka ukuthi wena kunezinto wena ongazenzi ngendlela okuyiyona yona, ingakho sebekuvezela manje sebelwa sebekujaha. Ke kusize ngathi lapho ungazinuka amakhwapha ke manje lapho ke ubheka unyawo lakho ukuthi ikephi la ungahambi khona kahle, njoba sebekujaha nje kukhomba kona ukuthi kukhona inkinga, sebeyalwa sekukhona ulaka. Uphinde futhi mangabe uzophupha amagagasi, uzophupha ulwandle, uthola ukuthi lolu lwandle kodwa moliphupha wena luza ngamandla kuwena, kuyabonakala ukuthi la kuyaliwa noma luyalwa nawe, lufuna ukumboza noma ngabe ungena phakathi malikudonsela phakathi emanzini, kodwa uyabona ukuthi akuba nzima ngisho ukuphefumula ngaleso sikhathi elukhuzeni ephusheni. Lokho kukhomba, kusuke kukhomba kona cha kusuke kukhona ulaka labaphansi lapho. Ezinye futhi izinto lezo esuke kufunakala ukuthi uzisukumele ungazizibi nje enhlobo. Okay, siphinde la sizokhuluma ngesivunguvungu somoya. Uthola ukuthi uphuphe kuphephuka yonke into, uphupha umoya omkhulu ophephula izinto. Lelo ulaka lwabaphansi nalabo suke bekhomba ukulwa abantu abangasekho, suke kukhomba ukuthi nalapho futhi izinto zisuke zingahambi kahle, kusuke kufunakala ukuthi ubhekisise. Kuphinde futhi la uthola ukuthi athi omunye mina ngiphupha inyoka ingishaya. Lokhu kwenyoka ke futhi kuhlukene ke futhi ukuphupha inyoka, ukuthola ukuthi athi umuntu ngiphuphe ngishawe inyoka, ukuthola ukuthi mhlawumbe ushawe inyoka emnyama. Inyoka emnyama ke siyazi ukuthi ekhomba isitha, kodwa bese kuzoba khona lezi inyoka lezi esithi thina ezabantu abadala noma sithi inyoka zedlozi. Uma ngabe uzothi uyaphupha kodwa manje uphupha ushawa inyoka yedlozi, lokho liyalikhomba ulaka ukuthi manje shuthi khona ulaka kubantu abangasekho, khona okubo okuzayo kuwena manje mangabe sebekushaya. Kanti futhi mangabe uphupha ushawa inyoka yedlozi, kuyenzeka ukuthi enene kukhomba ukuthi kwesinye isikhathi idlozi likwembethe noma abakini basuke bejikiwe. Kwesinye isikhathi sonke siyazi ukuthi makuphendulwa idlozi kwesinye isikhathi lithi liphendulwa kodwa maseliza kuthini uthola ukuthi seliza kabi. Angithi abona seliza ngolaka, selisuke selizomosha kuwena ngaleso sikhathi. Angithi abona enye futhi izinto futhi lezo osuke ufunakala ukuthi uyibhekisise ukuthi inyoka kade kushaya kusuke kuyuhlobo luni lwenyoka, inyoka emnyama noma izinyoka lezi zabantu abadala. Ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi futhi uzophupha umuntu ongasekho wasekhaya ekuthethisa, akufunakala uphupha umuntu ongasekho ethetha kuwena. Lokho kuthetha kwakhe sekuwulaka kuwena, izinto zakho azizohamba kahle noma akuzoza kahle njengoba esesukumile nje waveza ukuthetha kuwena, sekuwulaka lokho sekugumbi. Kuphinde kuzofana nako futhi uthola ukuthi wena uzophupha amanzi abilayo.
Ukuphupha kwamanzi abilayo akukuhle futhi lokho isikhathi esiningi futhi kuyona-ke kuyazona izinto lokuphupha amanzi abilayo ngoba kudinga usuke sekuzokunakala ulaka lwabaphansi leyo ukuphupha amanzi ashisayo esebila kubi kakhulu. Abantu abadala lapho basuke beza kabi ngaleso sikhathi. Kungenzeka ukuthi beza kabi kuwena noma kukhomba ukuthi beza kabi emndenini wakho ngaleso sikhathi. Siphinde futhi sizokhuluma la ngemvula. Kuye kube ngcono uma uzophupha imvula uthole ukuthi noma ngabe iphupha kodwa uthole ukuthi inetha kahle noma inetha kancane. Uma inetha kanjalo usuke kungeyona imvula embi kodwa once kwanezikhukhula ezinamandla lokho sekukhomba ulaka lwabadala. Leyo mvula noma lezo zikhukhula azifunakali-ke zona. Sizophinda la uthole ukuthi uzophupha ushawa umuntu ongasekho. Umuntu ongasekho-ke manje mengabe esekushaya ayikhona kubi-ke lokho kakhulu. Njengoba ngaqala ngakhuluma ngendaba yenyoka laphaya ngathi mina ukuthola ukuthi uzoshawa inyoka. Kufunakala uyibheke inyoka mengabe ukuthi eyedlozi noma cha. Okusho ukuthi manje nomuntu ongasekho nako futhi mengabe ukuthi umuntu ongasekho uyakushaya funakala ubheke ukuthi ngabe umuntu omaziyo yini ongasekho noma umuntu ongamazi. Kodwa futhi kwakona lokho ukushayeni kwakho kuyenzeka uthole ukuthi ukushaya nje ingoba ekhaya idlozi lisuke seliphenduliwe. Kusahamba lapho ukuthi bazama ukukukhombisa ukuthi idlozi liphenduliwe. So manje ekhaya seliza kabi kunina, selizonishaya-ke manje alisezi kahle idlozi kunina ekhaya ngaleso sikhathi. Uma uphupha umuntu ongasekho uyambona ukuthi umuntu engimaziyo lo muntu wasekhaya lo ongishayayo, ngeke kubike lapho. Ngaphandle ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi ushawa ngumuntu mhlawumbe omaziyo kodwa ekungeyena uwasekhaya. Naye lo muntu ongasekho ophilayo ongasekho kodwa okushayayo uthola ukuthi akusiyena owasekhaya, naye usuke idlozi zami ukutshengisa-ke lokuthi kwesinye isikhathi lo muntu usuke kuwumuntu ongezi kahle kuwena njengoba usuke umphupha ekushaya. Uphinde la uthole ukuthi sizophupha la amabhubesi. Ukuphupha kwamabhubesi-ke la elwa wodwa. Uma uzophupha amabhubesi elwa wodwa, okokuqala nje ayalikhomba nawo ilokhuzana ulaka, kanti futhi aphinde futhi ezokhomba ukuthi mhlampe kwesinye isikhathi njengoba uwabonile amabhubesi lawa elwa wodwa asuke ekhomba ukuthi kwabona abantu abadala ungathola ukuthi indaba isuka kubona ukuthi bona balwa bodwa la bekhona. So manje ekulweni kwabo labantu abadala belwa bodwa nani seniyachaphazeleka, nani sekunomthelela omubi ukulwa kwabo kwabantu abadala. So leyo nto nayo yibi ngoba nakwesinye isikhathi nayo igcina isiwulaka ngendlela yokuthi kunina ngoba nabantu abadala manje bayalwa nani uthole ukuthi nasekhaya nani senizogcina seningena ezimpini ngendlela yokuthi mhlampe nani nizogcina senixabana nodwa ngoba kulwa abantu abangasekho. So nje ngizothanda ukuthi kuwona wonke lamaphupho engithe ngawabala, uma ngabe kukhona othola ukuthi uphupha amanye alamaphupho, lezo zinto lezo ungaziyekeleli, ngazi ukuthi ningazisukumela umuntu uma uke wanamaphupho njenganalawo, kungabe ukuthi uphuphile nje bese uyahlala. Izinto ezinjengalezo zidinga ukuthi uzisukumele uzibheke ngoba ngempela kungenzeka ukuthi usenkingeni noma umndeni wakho usenkingeni. Okay, namhlanje-ke ngizothanda ukuthi ebese ngima khona lapho, izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.